Kodwa ngizoqala kuphi nje ngempela? Umhlabathi. Ngizofaka amanzi kuwona. Nkosi yami, ngiyaqala ngiqa ukwenza lento. Bengicela bandla ungeseke. Kulungileke. Ingabe kahle nje lokho? Angazi nje. Ngibona ngathi amanzi mancane mina. Kodwa ilungile nje into engiyenza la. Kodwa yonke into bekungathi lula nje kade ngibuka ivideo. Lila, lenda yilula neze. Ngeke nje uzokwazi ukuyenza. Kodwa ngizothini ngempela mengihluleka emva kokubuka ivideo? Ya, Lila, uyazi ukuthi wena udingani? Udinga uthisha. Ngisho ukuthi uthisha ozohlala eduze kwakho phambi kwakho akufundisa yonke into. Kodwa ubani nje ngempela ongayazi lento? Ubani? Ngizocela uVishwa Rupi. Uyena ozongifundisa. Lila madam. Yebo madam. Vishwa Rupi, ngiyaxolisa azi ukukufonela ebusuku. Ukuthi nje ngizama ukwakha umfanekiso lana manje ngiyahluleka ukwenza. Manje ngidinga uthisha ke. Ubani azongifundisa? Ikhona mhlawumbe amaziyo? Madam, yonke lento ayisho lutho yazi. Usho ukuthini? Bawungakezwa yini? Umnomzane wenza izithombe ezibaziwe zikaGambhanti ezinhle kakhulu. Uthisha lapho kwakho madam. Ukhona? Yebo. Pho manje mina ngizomcela kanjani ngempela? Ngicela wenze nje. Uyisekela la kha ngithi. Ngicela ukukhuluma naye ibandla umbuze ukuthi yini la khona mase uyahlela naye uyazwa? Madam, uzwakala ujabulile impela yisho ngempela kwenzakalani? Ubani ozongena emphandweni lapha nayo ubuza? Uma ngase uthusa la kimi, uzomshanga impama. Vishwa. Madam, kungani manje wenza lento? Ukhuluma ngezwi lami nomzane. Vishwa. Uxolo mnumzane, bengazi lutho mina. Madam, bengifuna ngabe ushilo ukuthi lana uyakuzwa nawe uyakwazi ukungizwa ngapha ungifake enkingeni. Uxolo kakhulu mnumzane. Ngiyazi ukuthi awukwazi ukulala njengoba ngakho umfanekiso nje la eduze kwakho. Kodwa ngiqinisekile ukuthi kusasa uzobuhleli la eduze kwami siwakha sobabili lo mfanekiso. Uzobona wena. Nanka amehlo ngiwabekile. Kulungile sobuye sithintane. Ngiyabonga. Antara. Njalo buhlala ungigqugquzela. Ungitshela njalo ukuthi singasenza isithombe. Ukuthi ngasenza isithombe esizogcinwa la ekhaya. Ngajabula kanjani kodwa ngesithombe esenziwa umunye umuntu. Nolila nayo ungitshela into efanayo. Bengivamise ukuthi ngikwenzele isithombe ngenhliziyo yami yonke. Angimisela ukuthi ngenzela yena njengamanje. Ngobulila kasiwena Antara. Akekho noyedwa futhi ongathatha indawo yakho.
Lila icebo lakho lihle futhi ngiyalithanda ayi cha ungaqhubeka. Gogo. Lila, ingabe ngempela uyafuna ukuhlobisa? Yebo gogo. Qhubeka ke. Gogo, thina sinikeza laba bantu inkontileka njalo ngonyaka. Sibanikeza imali. Hayi iqiniso. Izingane zami ngiyazi ukuthi siye savumelana ukuthi nini nizokwenza lo msebenzi. Kodwa ke angifuni ukuthi ngibe umuntu omubi ukuthi nginiphuce lo msebenzi ngoba phela kuyoba ngathi nginiphuca imali esandleni. Ngaleyo nkulumo ngisazonikhokhelela imali yonke. Kulungile ngithi kulonyaka umakoti uyena ozokwenza lo msebenzi. Kulungile gogo, sohamba. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.